Mlaleli wami, lezi zinto ey'zokhulunywa la akuzona izinto ey'dinga ukuthi uze uye enyangeni noma kufanele uzobuza. Ungabuza nje la ungezwanga khona kahle, kodwa ngoba sekuyi-video uyakwazi ukuthi uyiqale phansi ukuze ukwazi ukuthi uyenze le nto usuyi-practice-a ubone ukuthi iyenzeka yini. Bese kuthi nangenkathi ezayo ebese uyakwazi ukuthi ubone ukuthi ezinye izinto uyakwazi ukuthi uy'lungisele nangaphandle kokuthi uze uphume uye esangomeni noma uye kumthandazo uyokubhekela ezinye zezinto. Le nto lena ikhombisa ukuthi ngampela ngampela ubuhlakani bemvelo bude kangakanani. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi sakho mlaleli wami, ngicela ukuthi wenze okulungile upress subscribe button, wenze sure ukuthi uyalayikha, ebese uyayilinda ividiyo ziphele. Uma ikusizile ebese wenza sure ukuthi uyakhomenta ngendlela wena obona ngayo noma ngendlela ozwe ngayo. Ngicela ukuthi as long as le video ifika ku-1000 views, kube ukuthi isifikile na ku-1000 likes. Wonke kumlaleli wami ozobuka le video ngicela ukuthi enze sure ukuthi useyilayikhile. Ngaphandle kokumosa isikhathi sakho mntwana sekhaya, asihlale phe kodaba. Sanibonani uSomandla okhulumayo. Nithi namhlanje ake ngifundise mayelana nokuphahla. So before ngiqale kodwa ake ngitshele nje abantu into eyodwa. Ngicela uyifundise ukulinda ey'ntweni zakho noma kuthiwa yini oyenzile noma kuthiwa yini oyenzayo manje. Ake uzifundise ukulinda. Kunabantu abake baya kaShembe bayonikela and then abawuboni umehluko but sebejaha ukujaja into zabo ukuthi bona hayi konke yonke into yabahlula kade basebezama kwenzeka lutho. Imagine kunabantu mhlambe abamaNazaretha for 7 years. Lokhu baqala abamaNazaretha abasebenzi. Namanje abasebenzi kodwa uhlezi esontweni uhlezi enikela 7 years esontweni uhlezi enikela. But wena unikela kanye usuyakhalaza. Ngokugeza uSomandla kanye into zakho uzibona isikhanya usuyakhalaza usuyakhona ukuthi izinto azihambi kahle. Why ungalindi izinto zakho ulokhu uqhubeka uphusha? It took me 4 years ukuthi ngibe la ngikhona namhlanje but bengakhanyi wonke lo 4 years ngizama. Ngenza into zakudala kuvela itiye ngilenze ngenze yonke into into bengayenzi kodwa bengayivula imali. Wena ufuna ukuyogeza umuntu and then expect imali. Uzoyithatha phi imali ungabhejanga ndawo? Uma expect ukuthi phela because nina izinto ukuze nibone izinto nivulekile kumele kuze kuvuleke imali ukuze ubone izinto zakho ziqaqekile. Once kwavula amaphupho why ungajabulisa amaphupho usuyakwazi ukuphupha and then wenze into othunyaza namaphupho. Wena ufuna ukuthi kube nento ephathekayo ukuze ubone ukuthi oh izinto zami sezivulekile kunemali. Ungabhejanga uzoyithatha phi imali ungabhejanga? Unless mawuthi vele atuyogezwa vele kunemali expectile mayifika vele izofika. Kuyenza abanye babe nenhlanhla bengabhejanga imali ingenele. Ngeke ufane phela nabo nawe nabo. Asize lana. Ngikufundisa nje ukubekezela. Keep on pushing into yakho izozikhanya nesikhathi ezokhanya ngazo. Nje kuthiwa ngathatha 4 years 7 years ulokhu uphusha qhubeka ukuphusha as long usalala udlile qhubeka ukwenze lokho okufunalayo wena wenzela. Asiqale lana. Uyangiguqela nje phansi uthola amakhandlela awu-2 amhlophe. Ngizophahla nomuntu into zakhe ezivalekile ongazimela enzeni namhlanje. Kuvaleka amaphupho noma avulekile kancane understand amaphupho okuthiwani, kuvaleka imali, kuvaleke yonke into awazi wenzeni. Uyangiguqela khanyisa amakhandlela awu-2, khanyisa ikhandlela elilodwa ngothi elilodwa, khanyisa elilodwa ngothi elilodwa. And then mase uyaqala uyathandaza. Cela ukhiphe yonke into engaphathi kuwena uma uthandaza. Umbize uNkulunkulu ngendlela ofisa ngayo ukuthi umbize ngakhona. Angeke ngitshela ama-lyrics okuthandaza. Uyazazi na ukuthi ufuna ukuthandaza ukuthini. Emva kwalapho usuyaqala-ke uguqile lapho. Udonsa iglasi yakhe yamanzi uyibeka la phansi ungihlalela ngezinga flat. Uqala iculo. Any culo noma kuthiwa linhloboni olithandana oluzwa ukuthi iculo kodwa engafaki emoyeni. Mawuqeda usuyasho bogogo nomkhulu bantu abadala nabancane awubize isibongo. Namhlanje ngize lapha kunina ngiyasithoba. Ngicela nisondele ke idalwa zakithi ezihlambulukile. Kunodaba engifisa ukuthi nilalele ngixoxe nani. Ngixolise ke makuthi ukunibiza kwami akunanhlonipho. Kepha njengomntwana kunodaba engicela ukuzolithula phambi kwenu. Njoba ngingasaboni ukuthi ngibheke phi nempilo. Kepha ngicela nisondele nonke ninenihlambulukile nizolalela nalo udaba engiza nalo kunina. Bogogo nomkhulu ngicela ukuqala ngokushweleza kuqala ngixolise manginamaphutha namacala kukonke la ngone khona ngicela ningithethelele. Singabantwana siyawenza amaphutha sona sazi sona singazi. Mawukuthi khona la enikhulume nami khona ngamaphupho ngangalalela ngicela namhlanje ukuthi ningithethelele
mawukuthi kukhona la eningithume khona ngangathumeka, mawukuthi kukhona la eningivezele khona izibonakaliso noma izembatho ngangayithenga, ngicela ukuba ningithethelele, ngicela ukuthi kusuka namhlanje ngicela ukubambelela kini nibambelele kimi. Makukhona izitha empilweni yami ningayivumeli ukuze ngikwazi ukunenzela izinto zenu. Ngicela ukuqala ngimcelele uxolo nani, ngicela uNkulunkulu ahambe nani anikhanyisele. Ngiyacela-ke nawe Shembe ukuthi ubakhanyisele abantu basekhaya, idalwa zakithi, uma kukhona la enone khona, noma kukhona banibophe ngamaketanga, noma kukhona banithwebula, noma kukhona inhlabathi yamathuna eyasetshenzwa emndenini. Ngicela kusuka namhlanje kuqhashuke zonke izibopho niziveze nani uma nisetshenziwe ukuthi nizogezelwa kanjani. Mawukuthi khona umuntu wangivala, wavala imali, wavala amaphupho, ngicela kusuka namhlanje nibuyise amaphupho, nivule nemali. Ngiyazi-ke abantu abadala ziningi izinto enifuna ngizinenzele zona, akukho engikunqabile, kepha konke kwenziwa ngemali. Akusafani nohlobo lakudala okwakwenziwa ngeenkomo nangezonke izilwane ngoba yonke into yayikhona egcekeni. Nikhumbule-ke abantu abadala, sikhule amanye amasiko singawazi, nalolu bizo nalendlela engihambayo manje angiyazi. Ngicela kube yinina eningiphembela amazolo ukuze ngihambe kahle endleleni ehlambulukile. Uma kukhona umuntu enimthembayo ekuthenini ngangilungisela lezi zinto enifuna ngilungisele zona, ngicela ningikhombise yena. Uma ehlambulukile, angifuni ukwenza into eyodwa kaningi lokho ekuthiwa yilungi. Ngicela kube yinini ningikhethele umuntu. Uma kungekho umuntu omele angisize, ngicela ningikhombise nini indlela ekumele ngihambe ngayo. Njengoba nibona-ke manje abantu abadala, ngicela nivule umsebenzi, nivule amabhizinisi, nivule imali. Uma ukhona la engiphinda ngithinta kabi khona, ngicela ukuthi ningikhombise, ningitshele njengomntwana. Uma niza kumina ngeyibonakaliso eningacaci, amaphupho angacaci, ngicela ningikhanyisele, nize namaphupho akhanyayo azongikhombisa indlela engizokwazi ukuhamba ngayo kuzo zonke izinto zami, ukuze ngikwazi ukuyifeza, ngiyigcine ngendlela enifisa ukuthi ngimgcinele ngayo. Ngiyathokoza-ke ngesikhathi senu abantu abadala. Ngizobuya uma kunephupho enifike ngalo, ngizobuza ngalo kunina ukuthi ngabe lichaza ukuthini, mawukuthi angili-understand, ukuze ngizokwazi ukungichazela ukuthi ngabe lelo phupho lichaza ukuthini. Ngicela-ke kusuka namhlanje ekulaleni kwami ningivikele ezichithweni, ningivikele kuyidliso, ningivule nakuyilwane engiphosa zona mangilele. Ngicela ukuthi konke la ngiqonqoza khona makuvuleke iminyango ikhanye, la nginyathela khona manginyathele ngokukhanya, zonke izinto zami zikhanyiseleke.